Umabhalansi akhe esilabhiya lo isithatha sobhebida inhlelo beyizama kwezwa kwamabhova. Hawu madoda. Kuya nezinye-ke manje-ke ngisathi niphathelene Dokotela uDlamini Masefana. Wale phansi embala e-14. Hhayi kule game ubonakale kwesinye isiziba-ke esikhulu esilapha eMaritzburg ekuthiwa iseSmeru. Kuzokhumbuleka-ke abantu abazi iSmeru ukuthi ngonyaka ophelile sike senza imigilingwane kwakhona abantu esibantshontshayo ngicabanga ukuthi bathathu uma bengabanga. Iyacela sihlangana no-comment section ni-like ningakhohlwa uku-like ni-share bese na-subscribe. Ngifisa ukwazi ukuthi kuthini ukuphawula kwakho wena ngokubuka nje amandla aDlamini angena ngawe nje endaweni ekanje. Kuthini okwakho ukuphawula and okunye ngikubonile seziyatholakala neziwasho zakhe ezine-sticker sakhe ezibhalwe uDr Dlamini. Ngizona ukhombisa nje nithi ukuzibona ukuthi zima kanjani. Angicela sihlangane kuma-comment sigijima namaciko podcast. Danko.